Sanibonani. Ya, umakathi angithini. Bafethu angiyithandi le video engizoyenza la. Ayingiphathi kahle. Lento yokuthi sengizoze ngizokwenza ividiyo ngikhuluma ngalento. Bengiyithembisile futhi ukuthi ngeke ngikhulume ngayo. Kodwa kuyangiphoqa ngoba into ethinta iy'mali zabantu, into ethinta nesikhathi sabantu. Kule weekend esiphuma kuyona ngosuku langesonto. 5 April bekunomcimbi bekufanele ngiye kuwona ePort Shepstone. Ngizolisho negama lawo, uVukile Gospel Festival. Buzoqala ngo-6 ntambama ngesonto, uzophela ngakusasa ngo-6 ekuseni. Mina bengiqashelwe ukuthi ngiyoba u-MC lapho, uyangizwa? Ngiqashelwe ukuthi ngiyoba u-MC. Hhayi, umnikazi womcimbi umuntu engimaziyo, ngingasho nje ngithi uyi-industry friend. Umuntu oseduze kakhulu nenhliziyo yami. Sivumelana ngendlela esivumelana ngayo kube ukuthi hhayi ngizofika emcimbini ngibe u-MC. Lifika usuku lomcimbi, kube khona-ke isigameko esenzakalayo-ke. Kube khona umfowethu odutshulayo ngapha ngaku-Greytown ey'hlotsheni. Kube yilokho-ke nje futhi ngimtshele umnikazi womcimbi. Sekuyisonto ntambama ngabo-5 kanje, bese ngikhona le emakhaya ngaku-Greytown. Ngihambele leyo ndaba yaleso sidumo-ke ebese sehlile. Kodwa ngimtext umnikazi womcimbi, sekunesimo esikanje kodwa ngizofika. Inhlanhla ebenginayo-ke ile yokuthi lo mcimbi lokuba khona o-MC abaningi yabo, bese lokhu kuhluka ngama-session ukuthi hhayi mhlambe ngabo-6 kuzoqala omunye aze aqede ngo-9, ngo-9 uqale omunye aze aqede ngo-12, ngo-12 uyabona. So kube ukuthi nje hhayi ngicela ungifake kula ma-session a-late yabo. Ngiphunyiwe kanjalo-ke. Ngibatshele nasekhaya abantu abadala, ngibachazele uma ngiyazi futhi abangisahambi futhi abe ngikhona la egcekeni. Kodwa ngiphoqwa isimo kunomcimbi nje onamhlanje ntambama ePort Shepstone, fanele ngihambe. Laba abantu ngeke beyizwe leyo nto ukuthi sengishonelwe, kufanele nje ngidle imhlathi njengendoda ngihambe ngiyosebenza. Kuzwakale futhi ngihambe ePort Shepstone, ngifike emcimbini futhi. Mangifika lapha, ngifike sekuwu-2 ekuseni. Umcimbi uzophela ngo-6. I'm like, hhayi kusekahle, sizobona senzenjani, sazoba mnandi, akonakele lutho. Mangifika laphayana, ngifike egeyithini, anganoma babizwa ngama-security noma babizwa ngama-usher yini, kodwa khona labantu abagcwalayo nje basuke begadile befake ama-visibility jackets, uyabo lokho ngathi kuyakhanya kuyimbalabala. Okokuqala nje ufikile ngathi bekuyindoda, bekuyindoda mangikhumbula ngoba bebebaningi. Oze kumina ngathi bekuyindoda thizeni, indoda, hawu ndoda yebo, hhayi ngiqashiwe ngizoba u-MC la. Ayikho into ongasivezela yona mhlambe. Ngithi asinikwanga thikithi, asinikwanga lutho. Ngikhulume nje nomnikazi womcimbi kwaba ukuthi ngiyofika, ngiyobonakala sengifika ngisebenze. Awukho la ongasivezela khona ukukhuluma nomnikazi womcimbi. Ngibavezela i-single poster yomcimbi, futhi ngishone nje ku-Facebook kwi-profile yakhe umnikazi womcimbi ngoba ubesanda kuyiposta nje leyo single poster yami ukuthi hhayi umakathi uzobe khona u-MC. Hhayi, hhayi-ke ngiveze. So but sengiya-understand-a manje kancane mangibona ukuthi lo wokuqala udidwe ukuthi mhlawumbe akayijwayele kwa-content yami and bengingakagqoki ngaleso sikhathi, bengisayigqokile iy'mpahla zami nje ngiphume ekhaya. Kuwukuthi-ke i-costume yami isemotweni, yabona. Okay, ngathi akezwa kahle hle, usafuna ukulokhu ebuza lana kwabanye akhonfeme kahle. Hhayi ngitshele ukuthi hhayi bujiko wena uzongena ngala. Hhayi, qhamuka isiwengu ngaphakathi, kuqhamuka isiwengu-ke. So omunye nje ubhuti obekubukeka ekhulile nje bese ebukeka emdala, egqoke into engathi iskipa nje esi-grey. Hhayi-ke isiwengu lesi. Uthi ayiqhamuka nje ephuma ngaphakathi wathi, le moto ayiqala ukufika la, ekhomba imoto yami. Hawu, okay, hi, sanibonani. Ngoba phela mina ngiyazi lento ngisanda kufika. Shuthi khona enye imoto mangibuka efana neyami-ke yafika ngazi. Le moto ayiqala ukufika la. Hayi bo, mina ngiqashiwe lana, hhayi khona kusenjalo kube kuphuma enye imoto ngaphakathi. Mayiphuma enye imoto ngaphakathi, kuthiwe nje hhayi awume lapha eceleni kancane, basafuna ukudlulisa le moto ephuma ngaphakathi engifica ngimile la. Ngisho ngithi la bantu banjani, ngijahe ukuzosebenza lana, ngisafuna nokuyoshintsha ngaphakathi. Ngingayizwa nje kahle le ukuthi futhi phela baqeda ngami la. Kushokakala ukuthi kufunakalani. Ngoba phela ngeke ngiqambe amanga ngithi ngizophefoma, ngingeze ngizophefoma. Hhayi, ngime eceleni ukuthi hayi it's fine. Ngime lapha eceleni, uma ngiye eceleni ngidlulisa le moto ephuma ngaphakathi, ngifonela umnikazi womcimbi. Umnikazi womcimbi nginenkinga la esangweni. Kuqala nje ubhuti ophethe la uhlaza kabi, usengehle wangehla. Ngiyacela nje ukuthi uze
uze uzongilanda la ngaphandle. Athi, hawu yazi ngiyakubona la, njengoba nje ngikhuluma nawe la efonini ngiyakubona uyahlehla, imoto yakho ngiyayibona njengoba ngihlezi la ngaphansi. Ngithi, kunjalo. Hhayi ngeke awubanikeze ifoni labo ongcono, ubatshele ukuthi hhayi ubizwe yimi. Ngibuyele kuyena ubhuti-ke laphana. Uma ngiphuma ngehla emotweni, ngibuyela kulo bhuti lapho ubhongoza esangweni. Athi nje, manje usuthuleleni-ke ngoba phela ngiyakumemeza ngithi, wozongena, awusangeni ngani-ke? Ngithi mina ngikhuluma nomnikazi womcimbi njengoba ngilapha emotweni, angikuzwa kakuzwa. And ngicela ukusho ukuthi angiyithandi nane-attitude yakho. Uthe uvela nje ngakho kodwa uthi memfu laphaya. Wabungehla. Yabo njengoba ngikhuluma la ngiyahloniphisa mina. Ngiyadloniphisa. Wabungehla. Angiyithandi ngoba leyo nto leyo ngoba oqala ungazi nami angikwazi. Ayenziwa lento ukuthi umuntu uthi uqala nje ukumbona usuyamehla nje usukhuluma noma kanjani naye. Angiyithandi leyo nto. Hhayi-ke athi nje ungangiphenduli mina, yezwa? Ungangiphenduli mina. Hayibo. Hayi ngibona ukuthi cha kuyaliwa nje futhi inkulu into ebanga lana noma ngingayazi. Hayi ngithi ngibizwe umjusti mina la. Ngibizwe umjusti. Ngicela ningivulele ngisayoshintsha. Yabona angazi nokuthi kwenzakalani ngaphakathi isiphithiphithi phela mhlambe bazama uku-accommodate mina ngaphakathi. Athi nje ungamane ubize yena lo mjusti wakho. Angithi ngiyamtshela kange osisi laba bayafaka ama-life jacket sebephoce-ke bagwajaza bathi nje siyaxolisa. Ngithi ukuxolisa kwena ngeke kusize ngalutho ngoba nangu ubhongoza okuyena oniphethe. Kwanani anikwazi ukusho lutho. Hawu siyaxolisa nqothofu, hawu siyaxolisa nqothofu. Hhayi kucacile ngiphinde ngifone umnikazi womcimbi. Kuswelakala ogadla. Yabo loya bhuti ngiyafisa ukulithola igama lakhe ngize ngalibuza. Yabo nje kulaba abanye sesiyosho ukuthi bengilo ngilifunile igama lakhe. Ake ningitsheleni ubani lo? Naye ngiyambuza ubani wena? Ubani ngempela-ke? Ake kwaziwe-ke manje ubani? Waziwa inkinga. Hhayi abangasho-ke laba abangasho. Ngifone umnikazi womcimbi. Ngicela ukuhamba. Sengiyahamba ngoba nawe mhlambe ngimfonela ngazi noma kuzokwaba kathathu noma kwabangaki. Ngimtshela ukuthi woze egeyithini and naye ngine-show. Angazi kodwa futhi angingasho ukuthi ngine-show. But loya bhuti indlela ebekhuluma ngayo nendlela abe-in charge ngayo kufanele ukube bayabazana nomnikazi womcimbi. Uyamazi mfethu umuntu ombeke egeyithini uthi unjani? Uyamazi? Mase sengifona kangaka kufanele ngabe nawe uyaphuma uyeza uzoxazulula i-situation. Ngaphumi ngiyamtshela mfethu sengihambile kanjalo uyezwa yini? Sengihambile ngoba ngibonile ukuthi kuzogcina sekuliwa laphana. Futhi bekuzoba kabili. Bekuphakathi ukuthi ngizokhuluma into nami kulo bhuti ezohlala kabi. Noma khona uzogadla. Phakathi ukuthi kuzohluleka mina ngigadle or vice versa. But nje kuzokwenzeka umshophi esangweni. Ngithi hayi ngicela ukuvele ngihambe. Amantombazane njalo laphana ayonitshela nje nabe bekhona esangweni bangibonile ngehle mhlambe kwaze kwababili noma kwathathu angisazi. Ngincenga ukuthi ngicela ukungeniswa ngizosebenza. Hayi ubhuti. Futhi ubhuti kufikile la khona esebona yabo kulokho sengibuye kwesibili esesho ukuthi ngiyakubiza phela ngithi ngena usuyangizipha. Uyabona-ke lapho-ke ube sebona ukuthi wenza iphutha futhi ube sebona ukuthi ngubani. I think baconfuse lento ukuthi bengayigqokile i-costume ngaleso sikhathi. So kuyaklikha kancane ngena but ngiyamtshela ukuthi kwamanje uyazibona ukuthi u-wrong but awufuni ukwehla uyadelela kunalokho. Mnikazi womcimbi ngoba nawe awuphumi-ke manje. Ngeke ngilokhu ngidikadikazana nabantu ngiyangithanda ukwakulwa. Uyiyeke-ke nje isithunzi sami nohlobo lomsebenzi engiwenzayo ukuthi awungivumeli vethu ngihambe nje ngilwa nabantu engamazi nokuthi ubani lo muntu. Ngoba into kanjeyana mayenzeka kuphuma wena owaziwayo. Kuthiwa nje uma ngathi awube edikazana nendoda lapha egeyithini uyabona. Kube ukuthi hhayi angihambi. Mnikazi womcimbi sengihambile. Into engiyifonelayo manje mnikazi womcimbi. Ngicela ninginikeze ama-backing details ngihambe. Ayizwa loo nto le. Uyezwa ngoba nje uyabona lo muntu lo akanamsibi. Angazi mhlawumbe uyena ubaba kamnikazi womcimbi angazi. Ungakwazi ukukhuluma kanjani ngoba angazi ukuthi ubani onamandla kanjani ongakhuluma kanjani nabantu. Akeze yena lo mjusti wakho. Ngikhulume nomjusti akeze yena lo mjo. Hayi ngihambe-ke ngempela. Ugcine wasendile futhi ama-backing details umnikazi womcimbi ngamfakela nemali ebesifakiwe ngahamba ngabuyela emuva. Phezu kwapetrol wami-ke sengihambe ngawo manje. Ukusuka eThekwini ePortshepstone i-hour no-30 minutes. Shuthi mina ngibe no-3 hours ngisemgaqweni ngiyojika esangweni ngiyodelelwa. Bese ngiphumile-ke kuyona yonke lonto ngithi hhayi anginendaba vele ngisinokwe nje sakwi-industry. Ziyenzeka khona kodwa ukuthi kuyaziwa nje futhi hhayi uSimthando uyathula into akaphosta kanjani. Shame uvela aqhamuke seyiphostela ama-skits akhe bandla bahleka abantu. Kodwa kulokhu and bekuzoba njalo kodwa kulokhu inkinga kunabantu abebekhipha iy'mali zabo bathi nje wazi wasenza isilima. Bagcwele kuma-inbox ami kuma-comment uma ngiphosta wazi wasenza isilima sadela imvula nemindeni yethu.
sithi siyokubuka wangafika awukhiphi i-statement, i-apology, uthule nje. Usungathi nginempakamo. Kanti manje angikwazi yini ukuphakamela abantu ngoba yonke into enginayo nento engiyiyona ingenxa yabantu. Mina ngakhiwa abantu nje, iqiniso lihleke. Ngakhiwa abantu, likhona ithalente yebo, kodwa nje i-support yabantu iyona engibekela la ngikhona. So bengingaphakamela abantu mina, yabona? Kanjani? Ya, ngiyalidinga negama laloya muntu, ngiyazi futhi yabo njengoba sengenze le video, bakhona abazovela bamusho ngoba bakhona impela inqwabi bengasesangweni bese kudlala incandweni. Bese kudlala incandweni ngaleso sikhathi nje ngiyakhumbula sixoxa nje nalo bengihamba nawe uthi hayibo, incandweni, isakhona incandweni, ngithi mina hayi basaphusha bakhona emcimbini. Ngabo-2 nje kanje. Kanti angazi ukuthi ngizophelela khona lapha egeyithini-ke. Yilapho-ke indaba ukuthi ngiyaxolisa ebantwini, nangokuzama uma ngabe nibona kuthiwa khona into enami phakathi, ningathi nje kaze uyofikani. Bayazi abaziyo. Uma kusuke kwenzeka into ngempela engibambile ngiyasho. Mhlambe kwaba kanye khona umcimbi wase-Suncoast, ngasho ebi-flight eGoli, ngasho futhi ku-social media ukuthi ngishiwe ibhanoyi. Le inzima ngoba manje ngilo ngiyayobayoba, kuthi angisho ebantwini kodwa manje kuzoba ngathi ngithela inhlabathi ephalishini labahleli bomcimbi. Uyayizwa lonto? Umnikazi womcimbi umuntu nje oseduze kwenhliziyo yami, but nawe uyazi futhi ukuthi akawazi unxa wami nami angiwazi unxa wakhe, but abantu shuthi abaqashile noma abantu asebenza nabo abenza ukuthi ngingakwazi ukungena kuloya mcimbi. Injalo-ke nje bafowethu, injalo nje, ayidingi ukoniwa, ayidingi ngithi yabona, ngithi nje angiyikhulume ngomlomo ukuze ingagcini iphicaphiceka laphana, ukuthi nje ama-artist bandla hayi siyabasapotha nje phela but ave bengasihloniphi. Uyayizwa lonto?